Ngoba sikhona isikhathi lapho zinyuka intaba, uthi umhlabeleli gravel, i-tar road ziyenyuka ziyehlika, uyahleka namhlanje, kusasa uyakhala. Haleluya. Impilo yamaKristu sifuzile kahle kahle lo owayethuka ashaywe kwezinye indawo agitshiselwe ngamatshe kuthiwe hayi ixoki leli. Haleluya. Sifuze yena. Haleluya. Ziyenyuka ziyehla. Haleluya. La sike emhlabeni. Haleluya. Ngenye imini uzofakwa ezulwini, ngenye imini ukhitshwe. Haleluya. Uthi uzawuya esihogweni wena. Haleluya. Uba ke wangena ngokufohla ngefestile, uzawuphinda uphume ngalo. Haleluya. Kutsho uba ngamanye amazwi yiza kahle, ngena ngomnyango ekungenwa ngawo. Haleluya. Ofohlile lisela uthukwe sengaphakathi. Haleluya. Kungaziwa uba ungene kanjani. Haleluya. Sathuka sesinaye. Amen. Abe seyarasa kakhulu ngaphakathi ubengene phi yena eqaleni. Haleluya. Ongangeni ngesango ulisela futhi umphangi. Haleluya. Maninzi amasela nami esengiwabonile lapha ekhaya kangena ngikhona. Haleluya. Asicela nezimali zezihlangu. Haleluya. Kuthiwa hayi le mali isuka kubaba ubhishobhi. Haleluya. Abangene ngamawindi. Haleluya. Baphinde baphuma ngamawindi. Haleluya. Sebeshumayele. Haleluya. Ngaphakathi kwashaya izandla. Amen. Kodwa ongene ngemnyango uyahlaliseka noba ziyenyuka noba ziyehla. Haleluya. Uhlala zinze esitulweni. Haleluya. Ngoba le ndlela esihambayo yokukholwa siyacelwa isitha uSathana njengoYobi. Wake uSathana waya kuNkulunkulu wathi awungibone kuYobi. Haleluya. Isikhatshana ke ngimsebenze, wathi uThixo ungakwenza konke kuye kodwa ungishiyele umphefumulo wakhe. Haleluya. Amen. Nawe izilingo nazo noba ulingwa abantwana abangamaphara usaceliwe. Haleluya. Thula sukhala, nika idolo ukudla kwalo, ungakhali njengomuntu ongenathemba. Wena ngena ngomnyango right, uhlaliseke noba unomntwana oligintsa, noba unomntwana ofebayo ozisa imali ngomzimba. Haleluya. Zonke inhlobo zezimpi ezishaya wena. Haleluya. Usabolekiwe. Haleluya. uNkulunkulu uthi ungishiyele nje umphefumulo noma ungamdweba kangakanani. Haleluya. Kodwa ungishiyele umphefumulo wakhe. Haleluya. Kunamadoda emlilweni wayengawucisha uSomandla koShadrach noAbednego. Haleluya. Kodwa kwakumele uba bayodlula emlilweni. Haleluya. Ukuza nikudumo ngoba udinga udumo. Babengeke batsho Nebukadnezare bathi uThixo, uThixo woShadrach noMesheki, uThixo wokukhonzwa lo, uThixo wokudunyiswa. Oh, hallelujah. Haleluya. Oh, Jesus. Uba wake wawucisha umlilo. Oh, hallelujah. Hayi ke balithola udumo. Bathi abantu makakhonze uThixo kaShadrach. Oh, hallelujah. KaMesheki, kaAbednego. Oh, Jesus. Yakhala enye indoda yathi Daniel, khonzazana kaThixo awudliwa zingonyama. Ngoba unguThixo wodumo, asangomvala umgodi wahlikela ezingonyameni, wanina ngengonyama ngoba ngenangumngingonyama yomndeni kaJuda, uYesu Kristu waseNazaretha. Undinguye, undinguye, athi noba ndihamba emfuleni wethunzi lokufa andikoyika kubi ngoba unam wena. Intonga yakho, umsibelelo wakho uyandithuthuzela, undilungiselela isithebe phambi kwababandezeli bam. Awu, ndiyakulandela kokulungileyo nenceba Oh, Jesus. yonke imihla yomhla wam ubomi. Hallelujah. Haleluya. Oh, Jesus. Hey, ongangenanga ngesango Awu. Awu. izokuhlula le mihla esikuyo. Ngena ngesango. Haleluya. Uphuma uthi hayi ndicela ukubuyela emva ndiyongena kahle. Ndafohla. Haleluya. Amen. Haleluya. Funda mfowethu sithandaze. uJesu wathi eqinisweni lempela, Eqinisweni lempela, umuntu ongangeni ngesango umuntu ongangeni ngesango esibayeni sezimvu esibayeni sezimvu kodwa efohla kodwa Ngempela uyisela nomphangi. Hallelujah. Amen. Ulisela nomphangi. Amen. Ongena ngesango Ongena ngesango ungumelusi wezimvu. umalusi wezimvu. Umlindi-sango uyaye amvulele Umninisango uye amvulele. izimvu zizwe iphimbo lakhe. Izimvu zive iphimbo lakhe. Ebese zibiza ezakhe ngamagama. Ayi, siyamazi. Aziholele azikhiphele Ayi, esibayeni. siyamazi mfowethu. Uzikhipha zonke Uzikhipha zonke ezakhe ezakhe. azihole Azihole. bese zimlandela Bese izimvu. zimlandela. Ngoba ziyalazi Ziyalazi. iphimbo lakhe. Iphimbo lakhe. Ngeke zimlandele Ngeke zimlandele. ukuhamba ongaziwayo Amen. kodwa zimlandela ngoba zingalazanga iphimbo labantu bokuhamba. Ukuhamba. uJesu wabalandisa lokhu Wabalandisa ezekelisa ezekelisa. kodwa abakhanyelanga ukuthi zinto zini ayebatshela zona. Abatshela zona. Ayi. Nangona undiva. Hallelujah. Sitshilelwa abaziyo abanomoya kaSomandla. Hallelujah. Ayi. Asikaze sizibone umalusi olusa izimvu eqhutshwa izimvu zimsenkampini. Hallelujah. Kodwa umalusi uyoqhuba izimvu azilawule azi bazinxaniwe ngoku. Yeah. Sifuna le ngoku. Hallelujah. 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 Funda funda. Verse number 2. Yeah. Ongena ngesango, oh Jesus, ungumelusi wezimvu. Ongena ngesango umelusi wezimvu. Umlindisango Umlindisa. uyaye amvulele Uyamvulela. izimvu zizwe iphimbo lakhe. Zive iphimbo lakhe. Abesezibiza ezakhe Zibiza ezakhe ngamagama ngamagama. azihole Azihole. azikhiphe esibayeni. Azikhiphe esibayeni. Uzikhipha zonke Uzikhipha ezakhe ezakhe. azihole Azihole. bese zimlandela izimvu Zimlandela izimvu. ngoba ziyalazi iphimbo. Ziyalazi iphimbo lakhe. Ngeke zimlandele umuntu Ngeke zimlandele umuntu wokuhamba ohamba ongaziwayo ongaziwayo. kodwa zambalekela Ziyambalekela ngoba ngoba zingalazi iphimbo zingalazi labantu bokuhamba. abantu bokuhamba. uJesu wabalandisa ke Wabalandisa uJesu lokhu lokhu ezekelisa ezekelisa kodwa abakhanyelanga abakhanyelanga ukuthi zinto zini lezi izinto zini lezi ayibatshela zona. wayebatshela zona. uJesu umalusi olungileyo. uJesu umalusi olungileyo. uJesu wabuye wathi uJesu uye wathi ngiqinisile qinisile uma ngithi kini uma ngithi kini mina mina ngiyisango lesibaya ngiyisango Sezimvu. lezimvu bonke bonke abafike kuqala kunami abafike kuqala kunami bangamasela bamasela nabaphangi nabaphangi kodwa izimvu izimvu azibezwanga. azibezwanga. Mina ngiyisango, Mina ngiyisango uma umuntu engena ngami ongena ngami uyosindiswa, uyosindiswa. angene Yazi abantu becawa vele belibaleka leli gama elithi ukusindiswa ungathi kushiwo enye into. Haleluya. Wonke umuntu ungaphansi kwaleli gama elithi usindiso. Haleluya. Noba umuntu angabaleka noba wake echibini athi hayi angisindiswanga mina. Haleluya. Akahlangananga noJesu. Wonke umuntu uyosindiswa. Haleluya. Uma umuntu Uma umuntu engena ngami engena ngami uyosindiswa, uyosindiswa. angene Angene aphume aphume aklabe edlelweni. ahlale edlelweni. Isela lingena kuphela Isela lingena kuphela ukuba lebe ubalele libulale libulale. libhubhise. Bangapho sowubabulele, bangapho babhubhisile. Haleluya. Ngoba ungene ngefestile ubapitshaza nje kugcwele ugazi edongeni. Haleluya. Bangene balandwe kulamakhaza khithika amakhephu bakhiphe wena uyahleba. Haleluya. Uyagxeka. Haleluya. Hayi ngangisuka phi sewudiniwe ukusindiswa. Haleluya. Yebo. Amen. Amen. Isela lisango balingabulali. Yebo. Lihliphize. Haleluya. Amen. Amen. Mina Mina kodwa ngize lapha ngize lapha Ukuba bathole ukuphila, bathole ukuphila, babe nako kuvame. Mina ngingumalusi olungileyo. Mina ngingumalusi olungileyo. Umalusi olungileyo, umalusi olungileyo udela ukuphila kwakhe, udela ukuphila kwakhe ngenxa yezimvu, ngenxa yezimvu. Umuntu osuke eqashiwe izimvu zingezona ezakhe. Hey, engesiye futhi umelusi wazo. Unele abone inkentshane lingasela abaleke, abaleke ashiye izimvu, bese lifika lizidwengula zihlakazeke. Obishop Chiliza ngaleso sikhathi banyamezela ezidonsa nzima ezimaziyo uSomandla. Haleluya. Umholi wezimvu uva inhlungu zonke, eva amakhaza, aphelwe imali zepetrol, egijima enakelela izimvu. Haleluya. Kodwa lo otemporary obolekiwe, haleluya, kuthi baqhamuka isihange, qhamuka izimpi, abaleke. Haleluya. Sisaphazeka kanandaba nazo. Haleluya. Hayi, akade bengiqhatshiwe bengenzela iholo, zingaphela uba ziyaphela, andikwazi ukuzilanda uba zihamba njani, bengive ndagadiswa into endingayazi izwe kanjani. Haleluya. Funda phela, ngithanda le ndawo ethi sikhona nezinye sibe sesiyavala. Haleluya. Umuntu usuke eqashiwe, umuntu usuke eqashiwe, izimvu zingezona ezakhe, engesiye futhi umelusi wazo, engena futhi umelusi wazo. Kunelabone inkentshane ligasela, abaleke ashiye izimvu, bese lifika lizidwengula lizihlakazeke. Ingane uqashiwe, uqashiwe, akanamsebenzi nezimvu. Mina ngingumalusi olungileyo. Ayi, kamnandi izwi. Ngiyazazi ezami, ngiyazazi nazo futhi futhi ziyandazi, njengalokhu ngaziwa ngubaba, nami ngimazi ubaba. Ubaba ngidela ukuphila kwami, ngidela ukuphila kwami ngenxa yezimvu, ngenxa yezimvu. Nginezinye izimvu futhi ngingesizo ezalesi sibaya, ezalesi sibaya, kumele ngiziqoqe nazo, noma ngiziqoqe nazo, ziyolizwa iphimbo lami, size lapho baqhemile ukwalusa bese ziba mhlambi munye, bese ziba mhlambi zonke, nomalusi oyedwa, nomalusi oyedwa. Ngoba uyangithanda, ngoba uyangithanda, ngoba ngidela ukuphila kwami, ngibuye ngikusuze, buye ngikusuze futhi. Akukho muntu, akukho muntu ongephuca ukuphila kwami, kodwa ngikudela, ngikudela ngokuthanda kwami, ngokuthanda kwami. Nginamandla okukudedela, nginamandla okubuye ngikuzuze. Yilokhu Baba angithuma ukuba ngikwenze. Awuyaqhamuka phakathi amaJuda ngenxa